Ngiyazi Dali la kunabafundi bala e-University of Zululand. Bacabanga ukuthi wena ufundile. Angithi wena ufuna i-duty. Duty. Dali, siphi i-student card sakho? Sisekhaya Dali. Dali, ngicela ukubuza Dali. Yebo sithanda. Buza Dali, buza. Unawo enesifasi noma unawo? Nginawo. Shayitheni njalo. Okay Dali, asidluleni lapho. I-traffic cop umuntu onjani? Umuntu so slowly. Okay. Ay, bebela. Toshela ma-point, John. Asile uzodlala njalo ngakwethu. Yazi njengoba sizela. John, asiphelanga into eshoyo. I-compressor yakho, John. John, asisho esiplanile, musu ustress ayimlananga, John. Okay, John. Asenzeni kanje. Imeya umuntu onjani? Umuntu lo grand man. Shuthi usompisi uGrand. uGrand usompisi. Bafethu, sengengela sinokuqasho. Okay, mana. Musu kumele. Sakhuluma wo. Yazi, Oqala umuntu ngathi wazala ngelong weekend. Dali. Uma uzoyisa yini manje? Sebenzisa lento phela makhuluma. yebo. Okay, Dali. Awukhulume nje nabantu bakho abakuthandayo bekuzwa. Angizazi ukuthi Khani ngithandile shem. Ngithandile. Nami futhi ngiyangithanda ngokushaya. Ngiyangizwa kodwa. Suqala umusa isikipa manje. La ngilungisele wena. Into yami phela wena. Siyathandana manje. Kani forgive you answer. Usho ukuthini ukuthi forgive you answer manje? No chance. Hayi wentombi zaDlamini shem unimele uMadlamini. uMadlamini unimele iSouth Africa yonke. Ngithi mina forgive you answer. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi no chance. Well guys, aqalile ama bookings kaMadlamini as we said on the previous video ukuthi ke uMadlamini se available for abantu abafuna ukumbooka bekhona emcimbini yabo. Ufika naye ke uDali. Hayi bakithi ngeke ungahleki. Angifuni uqamba manga angeke ungahleki. Well guys, abantu abaningi banokubuza ukuthi ke this guy ithini into yakhe. Uthi ke naye waqala ukuthatha ama video noMadlamini njengabonke abantu then wabona umsebenzi wakhe kawenzayo wokwenza ke amakhabethe ukukhula kakhulu
kakhulu abantu bem-associate ngoba nakhe ezwana noMadlamini, bem-associate noMadlamini, baqala bamqasha kakhulu njengomyeni kaMadlamini. Then wabona ukuthi hayi cha angasebenza noMadlamini njengoba ke impilo iqhubeka ke manje guys, yena noMadlamini sebeyabhukhwa, bayakhokhelwa, impilo imnandi nje. uMadlamini ushaya isingisi sakhe esidictionary yakhe yedwa, unama definition akhe, yabona nje. So bafuna ukumbhukha ke guys, imbangi trading nangama number akhe 0642048254. Madlamini guys uthola umuntu ke ozomklina amazinyo njengoba nimbona ke amazinyo akhe enjeyana. uDr omunye ofarishile wathi bacela ukuklina uMadlamini amazinyo. You can just tell guys ukuthi yazini God is good, forgive you answer. Siyamthanda kakhulu ukumbona nje, kuyahlekisa like yo she's she's a part uMadlamini. Bye guys.